HVP. Oh yeah, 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 yeah. Onganti, onganti, ongangnagi, ngama no muntwami, sobe ngama no muntwami, ngama no muntwami, onganti, yeah, ngama no muntwami, ongangnagi, ngama no muntwami, wanti to soy mela we, wanti to soy mela we, why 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 to soy mela we, wanti to soy mela we, wanti to yeah yeah yeah. Abazame ngaze next door Manomuntu wami sibali yazi mina ngifuna ukubanja Angeke balungela manginemali angibanjiwa Baby girl awushake ungasami Keep utshwala mina ngizokhokha Mabastinta ayisukile Tshela umama ngibuye ekhaya Funa ukubishaya mina Isabudedela lana Funa ukubishaya mina Isabudedela lana When the party nezam enhlek bafuna lokthi lana ujuice makethela mara wami ngamthi ngicele no 50 rand ku-Oliver ngifuna utshwala bamahala bongiblokhe na Ungangnagi, ngama no muntwami, sobe ngama no muntwami, ngama no muntwami, ungangiti, yeah, ngama no muntwami, ungangnagi, ngama no muntwami, wanti to soy mela we, wanti to soy mela we, why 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 to soy mela we, wanti to soy mela we, wanti to yeah yeah yeah. Ithethi kwele pam pam abantwana babhayi ungathinta umuntu wami. Wonke umuntu on fire zonke izinja ziyasiphala ngoba bafuna abantwana. Thina sizela ubumnandi la, sisela ukuzodlala la, abantwana babhaya la, ayuzokhethe la. Webafethu ungangithini lana ngasavutha umlilo inkabi zami ngasibiza. Ezangakithi ayikhethi amadoda ephela ungayithola usebondeni. Umuntu wami ungamthini lana usibizela inkinga mina ngiyihliphihliphi. Imajarini ungayithini phela le VIP wena ungathola ufika. Oh yeah yeah. Ungangnagi, ngama no muntu wami, sobe ngama no muntu wami, ngama no muntu wami, ungangibona ungangithinti yeah, ngama no muntu wami, ungangibona ungangnagi, ngama no muntu wami, wangithinta uzoyimela we, wangithinta uzoyimela we, why to uzoyimela we, why to uzoyimela we, why to uzoyimela we, why to uzoyimela we, wangithinta uzoyimela we, wangithinta yeah yeah yeah.